suke sengiyithakile-ke bese uchatha ngayo. Usebenza kakhulu kumuntu oneyikelemu, ohlushwa yikelemu noma umuntu onempeshwane, ngoba abantu-ke bamandla kakhulu kuleyo muthi lo oyisichitho seyikelemu eyinqeni, ugcina usuhanjwa yilwane. Uma uthi othoyiletha uthothi ziyaphuma zimhlophe, ezinye kungazuthi ithanda ukuba brown-nyana. Uma usufuna siyikhipha ngalo, zifike yifele ngaphakathi-ke la, ngoba lo muthi uma uzowufaka uhlanganise nokuchatha, uchatha ngophondo oluncane olungaka, hhayi noma imuphi umuthi wokuchatha, uchathe ngophondo oluncane olungaka. Uma uchatha, uchathe kanye ngosuku ungakadli. Ekuseni ngale nkathi ungakadli, uhambe ethoyilethe bese ufaka uphondo olungaka ey'nqeni, bese uyawubamba lo muthi ukuze ugijime emathunjini, ugijime ukwazi ukuthi uy'thole zonke lezi zinto ey'gcwele ngaphakathi esiswini. Ubese-ke mhlampe emva kwa 10 minutes usungaya-ke ethoyilethe, ziyaphuma zonke, ezinye zishele ngaphakathi. Uma uchatha nje u4 days isuke iseyiphelile. Unless-ke uma ufuna ngikushayela umuntu ngesichitho sazo iy'kelemu, angeke ngize ngiwusebenzise.